Sanibonani guys, ngiyanamukela nginiphathele i-recap ye-Brothers Keeper angomhla ka-18 March 2025. Sothi ukuthi nginqabu kancane ngokwenzekile ngomhla ka-17. uMamChunu uvuke ekuseni ebuza uMshengo ukuthi akakhuluma iqiniso, usamthanda yini uDoreen, khona yini into eyenzakayo phakathi kwakhe noDoreen. uMshengo-ke nje wathi nje ayikho into eyenzakalayo phakathi kwami noDoreen. uDoreen nje kwakuyinto yakudala, akusekho kusenzeka manje. Wathi uMamChunu, hayi bo, uDoreen ngikhulumile mina naye. Wathi nje wena wamncenga ukuthi angaye UK, waze wamkhalela wena. Wathi nje uMshengo, ayikho into eyenzeka phakathi kwami noDoreen, into yakudala futhi nje into eyayimiphutha. Ngapha-ke uSibu uhleli nengane yakhe uLangelihle kanye noDidi. Usababhebhisithile umntwana. uDidi uyahamba uya emsebenzini, uyamhalalisela ngokuthola umsebenzi eTherox, futhi uyaxolisa ngokuthi akazange ukuthola iCutter's Kitchen. uDonga benoNdumiso bayakhuluma lolu daba lolu lamaMchunu noNqubeko. Bayasho ukuthi kona uMamChunu kumelele akujezele lokhu akwenzile uNqubeko, ngoba phela kungamele azazidlise uMshengo. Besakhuluma njalo-ke uMamChunu abeze bekhuluma, akhombise nje ubuso obuphatheke kabi, bathuleke bathuke nabo bebona ukuthi ubazwile. uTsidi ukhuluma noThoba ambuza ukuthi hayi bo, ngikubonile indlela enibukana ngayo noDidi, kwenzakalani phakathi kwenu? Hhayi nje uThoba aqala athi ukuphika, kodwa egcineni amtshela ukuthi bayathandana benoDidi. Athi uTsidi, hayi bo, kanjani? Ngoba phela umntana nokhazini wakho. Athi nje uThoba, thina siyathandana noDidi, uSibu uzokuzwisisa lokho. uMamChunu ufike uyakhala kukhathazile nje, umtshela ngendlela amadodana akhe asemjikele ngayo, nanokuthi usaba kanjani ukuthi usezoya ejele. Amthulise ukhatha, azame ukuthi umehlise umoya ngalokhu akuzwayo. uDidi esabala imali yama-tips awatholile namhlanje emsebenzini eTherox, aqhamuka uThoba amuthi nje kahla ngesamba sika-3,000. athi nje naye uyamthipha, akahambe ayosipokela. athi uDidi, ngeke ngikwazi mina ukuyamukela le mali leyo nginikeza yona engaka. uThoba athi nje, cha sithandwa sami, kumele nawe phela ukuthi ukwazi ukuyosipoyila, uthenge ingubo ezinhle oyithandayo. Phela wena usuyintombi yami manje, kumele mina nawe isitayeli sami nawe sibonakale nje, sigqoke kahle sobabili. uMamChunu uyaqhubeka ukukhuluma noMshengo, uyamncenga ukuthi indaba engamkhulumeli, indaba engamlweli. uMshengo amphendule ngokuthi nje, ngikhulumile nje mina noNqubeko, yini into esufuna ngiyenze mina? Angani wena ubuyazi into oyenzayo? Umdlisile uNqubeko ushevu, wambuka la efa. Ubuyimisele ngokuthi efe wena ubuyimisele ngokuthi mina ngingcwaba amadodana ami amathathu manje. Ukucabanga ngalokho ngesikhathi usamdlisa ushevu. uMamChunu axolise kuMshengo, asho ukuthi wayengaqondile wezwa ubuhlungu. uFakazile uyaxolisa kuMakazi ngendlela akhulume ngayo, nanokuthi azame ukumxosha ngokuthi uzame ukungenelela indaba yakhe noNqubeko, nokuthi uhleze ekhuluma ngabi koNqubeko. uMakazi axolise ngokukhuluma kabi ngoNqubeko, athi ngeke aze aphinde akhulume kabi ngaye, uzozama ukwehlisa ukukhuluma kabi ngaye, axolelane-ke. Mese yambuza ukuthi hayi bo, uyazi ukuthi uNqubeko umlwela kanje wena? Uyazi ukuthi wena ungangena nje emlilweni ovuthayo ngenxa yokuthi uyamdifenda? Athi nje uFakazela, hayi uyakwazi lokho, uyazi nje ukuthi mina ngingashisa nje nge-South Africa yonke mina ukuthi ngivikele yena. uMshengo usenokushintsha kwenhliziyo ngalokhu okuzokwenzeka kuMamChunu. Usethi nje ngeke azayo uMamChunu ejele yena isaphila, uzomlwela, ngeke ezavumela uNqubeko ukuthi afake unkosikazi wakhe ejele. Uzohamba ayokhuluma noNqubeko uzashintshe umqondo wakhe. Kanti uDonga noDumiso bavumelana naye ukuthi nje kumele
enze nje athole abamili abazokwazi ukuthi bakhiphe uMamChunu ejele. Uthi nje uMshengu isidingo nje sokuthi nje uNqubeko uMamChunu aze ayejele sizobe singekho, ngoba mina ngizokhuluma noNqubeko uzoshintsha umqondo nje, ngeke aze abophise uma wakhe. Bayahamba-ke uDonga, uNdumiso noMshengu bayokhuluma noNqubeko, bamfice ehleli noma wakhe uDoreen. Bamtshela ukuthi angeke nje, ufika nje esithi uMshengu, Nqubeko uma wakhe uphatheke kabi. Athi nje uDoreen, uma wakhe ukhuluma ngoba mawuse ukhuluma ngoma wakhe, esho ngesiXhosa-ke phela. Athi nje uNqubeko, loyo nje mtsheleni ususesalelwe u-6 hours, mina nje ngiyomfaka ejele, azange akucabange lokho ngesikhathi engidlisa ushevu. Athi uMshengu, hhayi-ke okungcono uhambe usho ukuthi imina lo wadlisa ushevu. Athi uNqubeko, kahle kahle vele uwena baba waqala le nto le, uwena owenza ukuthuthukisa i-OA, ingakho nje kwenzeka le nto eyenzeka manje. uMshengu azama ukukhuluma naye, azama ukumncenga ukuthi ashintshe umqondo ngalokho azama ukukwenza kuMamChunu. uDidi use-The Rocks ukhuluma noSibu. uSibu ufikile uzothatha ukudla kwakhe. So bese yambuza uDidi ukuthi, Sibusiso, ungazizwa kanjani mina uma ngathiwe sengiyadekisa futhi? uSibusiso athi, hawu, angeke ngibe nankinga mina, as long nje kungeke kuze ku-affect-e i-cooperating yethu. Hhayi, ajabule-ke uDidi-ke asmile. Kanti akazi uSibusiso ukuthi ubuza nje sekukhazini wakhe uThoba lawo ase-date naye uDidi. Mese-ke uSibusiso yambuza ukuthi usekephi nesigaba lesi sokucela ucela abazali bakhe ukuthi uLangelihla azohlala naye. uDidi amthembise-ke ukuthi mase kufika isikhathi esi-right uzokhuluma nabazali bakhe, abacele ukuthi azohlala naye uLangelihla. uSibusiso-ke athi hhayi, uzomnikeza isikhathi asidingayo, uyazi ukuthi ayikho lula le nto ayicelayo, and uyabazi ukuthi abazali bakhe bakanjani, ba-straight kanjani. Ekugcineni uNdumiso benomshengu bayafika bazongena endlini la khona bememeza khona uMamChunu bethi akavele. Bayabuzana engasabile uMamChunu ukuthi hawu, wangasabela manje. uMshengu athi hayi bo, uthi akayile nje e-police station? Athi uNdumiso, hayi angiboni ukuthi angaya e-police station. Athule isikhashana uNdumiso acabanga ngathi hayi bo, wangasabela ngempela nje, uthi akayisile e-police station? Bahambe bayombheka-ke. owaMshengu ahamba ayombheka ekamereni efuna ukubona ukuthi kwenzakaleni ngaye. uThoba ukhuluma noTsitsi, uyamutshela ukuthi nje ubaba nje akaze abe nentombi nje efana nawe. Uthi nje uTsitsi, for sure lokho kusho zonke iy'ntombi zababa. Uthi ngempela, yazi nje uyintombi yokuqala kababa eseke ngayibona, and nje futhi indlela owenza ngayo e-The Rocks iyancomeka. Abe semnikeza ama-ideas uTsitsi, enikeza uThoba ukuthi hayi bo, yazi i-The Rocks ngabe i-franchise, and futhi nje cabanga nje usunenye i-branch ye-The Rocks emanenjwe uwena uqobo lakho. Hhayi, uThoba-ke ajabule afakile kwi-property nje, cabanga nje i-The Rocks siyi-franchise isiphethwe yimina. Emtshela ukuthi yazi nje ubaba uyimisele kanjani lezi iy'nsuku, ngisho ekamereni umuze ekhuluma yedwa. Ethi nje ekhuluma amagama akakhulu esiNgisi. Bahleke lapho, athi nje kodwa ungamtsheli ubaba, ngoba nje uma yezwa ukuthi ngisho kanje ngayo uzoloku engichomela ethi hayi bo, ngiyakuzala wena Thoba, ngiyakuzala wena Thoba, ngiyindodana yakho. Iphela lapho-ke i-recap yanamhlanje guys. Please stay tuned. Cela nibuye nilalele sizwe ukuthi kwenzakaleni ngoMamChunu, because masibukela iy'ndaba la kusithola khona ukuthi kuzokwenzakalani ngokulandelayo. Ngazi ukuthi uMamChunu uzogcina ey'bulele enze njengodadewabo.
Cela ningakhohlwa ukusubscribe, comment, like, share, ring that bell. Zoniphathele ukuthi kwenzakaleni ngomamchulu ekugcineni njengoba nje bemmemeza agcine engasabi langa. Thank you. Bye.